Dinguye uthi imali ihlala isikisela izinto eziningi ekuphileni kwakho, ngisho nokungabi khona kwayo. Uyalazi lowo mzwelo wokuthi njengamanje ukhona ukhipha amandla okwesaba okukhulu. Kuyababaza, angikaze ngikubone lokhu ngaphambi kokuthi ngiqonde ukuthi lokhu akuyona inganekwane, kodwa yisayensi. Umuthi wakho, umzimba wakho, impumelelo yakho, ukwehluleka kwakho konke kuqondwa yilowo mthetho wokudonswa kwamandla. Impilo yakho yemali ikhethekile kule ndaba. Xoxa nawe ngokwethembeka, mingaki amacesha ophethe icala lokhu ungakufaneleki ngokubona abantu abaphumelelayo. Mingaki amacesha uzibuze ukuthi kungani abanye kuphela abaphumelelayo. Namuhla ngizokuchazela ukuthi kwenzekani nokubaluleke nakakhulu indlela yokulungisa. Ngikholelwa ukuthi imali yayilukhuni ukufinyelela into yabanye kuphela, ukuthi mhlawumbe angizalelwanga nayo, noma ukuthi izwe laligabela amathuba ngenkathi ngilala. Kodwa-ke, ngolunye usuku, iqiniso langibamba, imali iyona amandla. Konke emhlabeni kuyaqhubeka kuhambisana. Wena, mina, imali. Uke wacabanga ukuthi kungani abanye abantu badonsa ucebile kalula, kuyilapho abanye, nakuba bezama kakhulu, basaphikelela ebuntwini? Akuyona inhlanhla, yi-vibration yakho, into oyikhipha yonke imihla, ngokwazi noma ngokungazi. Konke kuyaqhubeka. Akukho lutho oluhlala luqinisile. Ngisho nedwala. Sayensi ikuqinisekisile. Njengoba u-Einstein asho, konke kuyamandla. Yilokho kuphela okukhona. Qaphela, uma konke kuyamandla, nawe uyamandla, uhlale uqhubeka ukhuluma. Izinga lokuqhubeka kwakho liqondisa lokho okudonsayo. Ufuna ukwazi ukuthi uqhubeka kanjani? Bheka eduze kwakho. I-akhawunti yakho yasebhange ibonisa izinga lakho langaphakathi. Ubudlelwano bakho, umzimba wakho, indlu yakho, konke. Izwe liphendula ngokuqondile ezingeni lakho elikhulu. Njengomsakazo. Awuzwa ijazz esiteshini serock. Kunalokho okufanayo nempumelelo. Awusoze wafinyelela ezingeni lokuchuma ngokuthi uqhubeke ukhuluma ngokuncane. Manje ngitshele, yiziphi izingqondo ozizwayo uma ucabanga ngemali? Ukukhathazeka, ukwesaba, ukungabaza, ulaka, noma ukuthanda, ukuthula, ukubonga. Impendulo ibonisa izinga lakho lamanje. Abantu abaningi baphila ekutheni bephethwe ukwesaba. Bacabanga, kwenze njani uma ngingakwazi ukukhokha izikweletu leli nyanga? Kwenze njani uma ngilahlekelwa umsebenzi? Kwenze njani uma konke kuphela kubi? Bakholelwa ukuthi bacabanga ngemali, kodwa baqhubeka bekhuluma ngokuncane. Futhi yilokho abakudonsayo. Okuthakazelisayo. Laba bantu bazibona bezama. Kodwa balwa nethide ngemicabango nemizwelo ebabulala. Bazama ukuqhubeka bephethe i-anchor ezinyaweni, izinga lokungabi khona. Uke wazama. Konke kubonakala kulungile, kepha kwenzeka into engalindelekile, isikweletu esingalindelekile, izindleko ezingenakulawulwa futhi uzithola ubuyile lapho uqale khona. Akuyona inhlanhla, yi-vibration yakho ebonakalayo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangikwazi ukukhokha khona imali yokuqasha. Ngangisebenza ezindaweni engangingazithandi, nginemali encane, amandla amancane, nethemba elincane. Kwaze kwaba yilowo muntu owangitshela ukuthi, uyakha iqiniso lakho ngemizwelo yakho yansuku zonke. Ngathukuthela. Kungani ngiyakha lokho? Angizange ngifune. Kodwa kwakuyiqiniso. Ngangicabanga ngalokho engingenawo. Ngangiqhubeka ngwesaba, ukukhathazeka, ukungabaza. Futhi izwe langibuyekeza ngokwengeziwe. Ngaqala ukufunda. Ngafaka elowo mthetho wokudonswa kwamandla. Futhi ngafunda ukuthi ingqondo iqala konke. Uma ucabanga ngento ngomzwelo, uqalisa ama-cell e-brain. Lokhu kukhipha iwave, i-vibration ethonya i-field eduze kwakho, izwe, noma i-quantum field. Igama alibalulekile. Okubalulekile ukuthi kusebenza. Njalo. Ngabo bonke. Kuhlanganise nawe. Futhi konke kwaqala ukuguquka. Ngaqeda ukugxila ekulahlekelweni futhi ngaqala ukukhuluma ngalokho engangikufuna.
Ngangibona impilo engangiyifuna. Ngangizizwa sengathi ngiyiphila. Ngangenza njengokungathi nginayo yonke into. Ekuqaleni kwakufana nokuzenzisa. Kodwa izinga lami lahlala liguquka. Futhi nalo iqiniso lami. Ungacabanga, kodwa ngingaliguqula kanjani izinga lami uma konke okuzungezile kubonisa okuphambene nalokho? Ngingakhuluma kanjani ngochuma ngesikweletu? Awudingi imali ukukhuluma njengoba unayo. Yenza isinqumo sokuzinguqula izinto ozizwayo. Ukuzizwa ukuqhubeka. Ukuqhubeka ukudala. Qala kancane. Valela amehlo. Bona impilo yakho ngemali eningi. Bona ukuvuswa ukukhetha okufunayo. Bona ukukhokha izikweletu ngenjabulo. Bona ukuhamba ukunikela. Ukutshala ukwenza. Bona ukuhleka okulula. Zizwa. Phila lokho ngisho noma isikhashana. Umzimba wakho uyahlala uguquka. Amaseli akho aphendula. Ifield eduze kwakho iyalungisa. Udonsa amathuba abengabonakali ngaphambili. Ucabanga ukuthi kungumcimbi. Akuyona. Yisayensi. Uma uguqula izinga lakho, iqiniso elihambisanayo livela. Akuyona inkohliso noma ukukhohlisa. Kuyukuqeqesha ingqondo yakho ukuthi iqhubeke ngenjongo. Kuyisikhathi sokuqonda ukuthi awuyena isisulu, kodwa ungumdali. Umbuzo uthi, uma imizwelo yakho ikha impilo yakho ufuna ukuqhubeka uzizwa njengoba uzizwa? Uma impendulo inguchashintsha manje. Ngoba ungakwazi. Ngoba ufanele. Ngoba kukhona kuwe. Kuhlale kukhona. Ubone ukuthi konke okuphilayo namuhla kwaqala njengomfanekiso engqondweni yakho. Mhlawumbe ngokungazi, kodwa kwakunjalo. Umfanekiso ogcinwe ngaphakathi ngokuzikhandla nomzwelo ukha iqiniso lakho langaphandle. Konke. Impilo, ubudlelwano, imali, konke kuqala ngaphakathi kwakho. Abaningi bakholelwa ukuthi izinto zenzeka ngaphandle. Bayohlala bajabula uma bezuza okwengeziwe. Bayohlala bekhululekile uma izikweletu zihamba. Bayohlala bezizwa behleli kahle ngokuphepha kwezimali. Kodwa akusebenzi kanjalo. Akukaze kusebenze. Kuyilokhu okuphambene, qala uzizwe lokhu kuphepha ngaphakathi, bona lokhu kuchuma ngamehlo engqondo, bona lesi simo esisha ngokuqonda nokuqhubeka. Khona kuphela lapho siqala ukubonakala. Inkinga ukuthi cishe akekho owenza lokhu ngokwazi. Baphila nemifanekiso ephazamisayo yokwehluleka, ukwenqatshelwa, ukwesaba, ukuncane. Futhi bagcina le mifanekiso nsuku zonke. Uma bebona i-akhawunti yasebhange futhi bathi akukho thuba. Uma becabanga leli nyanga ngeke livalwe. Uma bezwa umona kulabo abachumayo. Le mifanekiso ibe izindlela. Futhi lezi zindlela zibe yiqiniso. Ungacabanga, kodwa ngiyakha kanjani umfanekiso omusha uma konke okuzungezile kubonisa okuphambene nalokho? Umfanekiso awuvelanga kulokho okubonayo, kodwa kulokho okwenza isinqumo sokuwudala engqondweni. Kuyamangaza, udala okufunayo, kungakhathaliseki izimo. Eqinisweni udinga ukwenza lokho naphezu kwezimo. Ngikhumbula isikhathi sokuqala engangihlala khona esofeni elincane, ngedwa, ekamelweni eliqashiwe. Ngangingenabo abasebenzi, imali, ubuhle. Kodwa ngavalela amehlo futhi ngathi ngiyobakha inkampani esebenza emhlabeni wonke. Futhi ngalobhala lokhu. Njengoba kwakuyiqiniso. Futhi ngangiyifunda nsuku zonke njengesiprofetho. Ngaqala ukuhlala nomfanekiso. Akulona iphupho elingabonakali. Ngangibona inkampani yami, abantu basebenza nami, amazwe, ama-office, imicimbi egcwele. Ngangizibona ngikhuluma nabantu abayizinkulungwane. Futhi ngangingazizwa lokho kuyiqiniso. Ngisho ngaphandle kwamafutha. Ngisho noma konke kwakuthi lokhu kuyisihlamba. Ngaphakathi kwakuyiqiniso. Uyalazi ukuthi kwenzekani? Ngemva kweminyaka eminingi ekhaya, ngisekhulu, ngathola ucingo oluvela kumlingani wami. Uthe, sithole ukuqinisekiswa, inkampani yethu ikhona kuwo wonke amazwe emhlabeni. Ngaleso sikhathi ngabuya emuva. Ngakhumbula iphepha.
umfanekiso, i-vibration. Lokho okuqalile njengomcabango owodwa kwaba yiqiniso lomhlaba wonke. Mhlawumbe ucabanga ukuthi udinga inhlanhla oxhumana nabo, imali, imfundo. Ngangingenalutho kwalokho. Nganginomfanekiso. Umfanekiso owakhula ngamandla amakhulu kangangokuthi izwe alinakho ukukhetha ngaphandle kokulandela. Manje ngifuna uqale ucabange, iyiphi imifanekiso oyigcina? Uma uvala amehlo ubonani? Ngoba uma kungama-akhawunti asendleleni, izikweletu, ukulinganiselwa nokwesaba khona-ke yilokho okwakhayo. Akunandaba ukuthi uthi ufuna okwengeziwe kangakanani. Izwe liphendula kulokho okukuzwayo kuyiqiniso, hhayi kulokho okufunayo. Yilokho okwenza ukucabanga kube yisikhulu samandla engqondo, futhi, ngokudabukisayo, esisetshenziswa kabi kakhulu. Abaningi basebenzisa ukucabanga ukubona okubi, ukugcina ukukhathazeka, ukudala izimo zengcishana. Futhi uma isebenza ngokumelene nayo, iba isitha esingabonakali elimaza impilo yakho. Kodwa uma isebenza ngenjongo, injongo nokuqonda ibe yiyona kiyokuqala. Ngafunda lokhu ngokuzivocavoca. Eminyakeni eminingi edlule, ngaphambi kokuba konke kuguquke, nganginamasikweletu amaningi. Ngangithola okuncane kunalokho engangikudingayo. Ngangishiye izifundo, ngangingenamfundo, noma ukwethemba. Eqinisweni, ngangiyisihlungi sokuhluleka. Futhi khona-ke indoda, uRay Stanford, yanginika incwadi iDependence e-Enriquez. Futhi yathi, dala umfanekiso walokho okufunayo. Phila ngaphakathi kwalo. Akunandaba ukuthi bathi ukuthini. Akunandaba ukuthi unethini namuhla. Bona nje kuphela. Yilokho engangikwenzile. Futhi konke kwaqala ukuguquka. Namuhla ngibuza, kungani ucabanga ukuthi awunalokho okufunayo? Mhlawumbe awufanele. Kuyiqiniso cha. Mhlawumbe awukafumani inhlanhla. Lokhu kuyamanga. Isizathu silula, umfanekiso oyigcina ngawe nangesimo sakho usengalandeli lokho ofuna ukukuphila. Futhi khona-ke lapho ushintsho lwakho lufanele luqale. Akukho ehholo, kuhulumeni, emakethe, noma kumqashi wakho. Ushintsho luqala engqondweni yakho. Kumfanekiso owamukelayo, uwugcina, futhi uzizwa kuyiqiniso. Qala ukubhala. Nsuku zonke. Beka amazwi impilo ofunayo. Zibone usuhlala ngokufanele. Zizwa. Qhubeka. Futhi yenza njengoba ususebenza. Ekuqaleni kungabonakala kuyinto engavamile. Kodwa maduze isimiso sakho siqala ukulungisa. Futhi iqiniso liqala ukuphendula. Wena ungumuntu ophakathi kwabo abangashintsha lesi sithombe. Futhi uma ushintsha isithombe konke okuzungezile kuzohlala kuguquka ndawonye. Ubone ukuthi abantu abaningi bafunda kangakanani, basebenza kanzima kanjani, futhi bayaphila bephikelela ngokwezimali. Kubonakala kungalungile, kodwa akunjalo. Kuyilapho nje ukungabi khona kokwazisa ngento ebalulekile, iparadigm. Iparadigm iyinhlangano yemibono nezindlela zengqondo eziqondisa okungaphezu kwamaphesenti 90 alokulokhu okwenzayo. Ngakho-ke, imiphumela oyinayo. Abantu abaningi bafundiswe kusukela ebuntwaneni babo ukucabanga ukuthi imali ilukhuni ukuthi ifika kubantu abanayo. Futhi lokhu kuhlala kuqinisile. Uma ukholelwa, ngisho noma ungaqondi, ukuthi awufanele uqhubeke, ukuthi awunalokho profiyeli, noma ukuthi lokhu akuyona into yakho, izwe liphendula ngokuqondile, libuyisa okuqondile lokho oqhubekayo ngakho. Ngingaphila lokhu. Ngangithola okuncane kunalokho engangikudingayo, ngangihlala nginesikweletu, futhi ngangicabanga ukuthi inkinga yayilizwe. Kodwa inkinga yayiparadigm yami. Ngangikholelwa ukuthi impilo yayilula. Futhi izwe, njengoba lihlale lilalela, langibuyekeza ngokwengeziwe. Kwakuyilapho ngihlangana khona noRay Stanford, futhi wangitshela ukuthi konke okuphilayo kuyiphumela yomfanekiso oyigcina ngawe. Leli binzana langithinta. Ngoba kwakuyiqiniso. Ngangidinga ukushintsha umfanekiso wami wangaphakathi. Futhi bheka, ulwazi alwanele. Abantu abaningi sebefundile izincwadi, bebubukile izingxoxo, bayazi ukuthi kufanele benzeni,
kodwa baqhubeka nemiphumela efanayo. Kungani? Ngoba ulwazi luhlala ezingqondweni. Alufikanga esigabeni esingaphansi lapho kukhona khona iparadigm. Futhi isiqephu esingaphansi yilokho oqhubekayo, lokho okudonsayo, lokho okwenzayo. Ngahlangana nowesifazane ohlulayo lokhu ngokuphelele. Umama ophilayo yedwa, egcwele izikweletu, ekholelwa ukuthi owesifazane ophila yedwa akacebi. Kodwa ngolunye usuku wanquma ukushintsha le nkolelo. Wabhala, wabona, waphinda, washintsha izinga lakhe. Ngemva konyaka, wayekhokhile izikweletu, wadala ibhizinisi eli-online, futhi wangitshela ngamehlo akhe, ngingubufakazi bokuthi iparadigm ayilona ihlobo. Futhi kunjalo nje. Sayensi ikuqinisekisa lokhu nge-neuroplasticity, ungashintsha izindlela ze-brain yakho. Kodwa udinga ukuphindaphinda, ukuzizwa, ukuqonda, futhi ikakhulu isinqumo. Ngakho ngibuza, yini olokho okusho ngemali okwenza impilo yakho ibe yibi? Ngoba uma le mibono ihlala ikhona, imiphumela ngeke ishintshe. Kodwa uma unquma ngeqiniso ukushintsha leli pulani, akekho umkhawulo walokho ongakuzuza. Ngoba inkinga akuzange ibe yi-out, yayingaphakathi. Futhi ungayibhala kabusha. Kukhona iqiniso eliguqula konke, awudingi ukwazi ukuthi izinto ziyokuzenzeka kanjani ukuze zenzeke. Okudingayo ukulungelelana nezinga elifanele. Ngoba uma wenza lokhu, abantu abafanele, imicabango efanele, izinto ezifanele ziqala ukuvela, njengokungathi zidonswa kuwe. Kodwa lokhu akuyona imilingo, yi-vibration. Futhi yilokho impilo esebenza ngakho. Kuhlale kusebenza kanjalo, ngisho nangaphambi kokuba wazi ukuthi le nhlangano ikhona. Abantu abaningi bangibuza ukuthi, ubazuze njani abalingani, amathuba, impumelelo ngaphandle kokufunda, ngaphandle kokwazi lutho ngamabhizinisi? Futhi impendulo ihlala iqala ngendlela efanayo, izinga. Ngilungelelanise nalokho engangikufuna. Ngaqhubeka ngithemba lokuthi konke engangikudingayo kuzofika kimi. Futhi kwafika. Ngahlangana noSandy Lakha, ngokwesibonelo. Ngisekhulu ngokwanele ukucabanga ukuthi konke ekuphileni kwami sekuvele kwenzeka kimi. Wayengummeli ophezulu, ochwepheshe ngezimali, umuntu engangingakaze ngicabange ngaye njengomlingani. Ukuthanda kwakhe imfundiso yami kwanginqaba, wamukela umsebenzi wethu ngomoya opheleleyo. Manje uhola inkampani engangiyiphupha ngayo eminyakeni yama-70. Lokhu kwenzeke ngoba ngagcina umbono wami. Ngangihlala ngikhanya ngokuthanda kwami. Ngaphezu kwalokho, angizange ngidinga ukulawula yonke iminingwane. Ngathemba ukuthi uma ngigcina ijubane eliqondile, konke kuzohambisana. Futhi kwahambisana. Manje, ungase uthi, kodwa anginalutho olukhulu olungisiza. Akekho ongisekelayo. Konke kubonakala kunzima. Ngiyakuqonda. Ngike ngibe kule ndawo. Kodwa kholelwa, awudingi usizo lwabanye ukuqala. Vele ulungise ingaphakathi lakho. Ngoba uma wenza kanjalo, ingaphandle liyophendula. Yeka ukuzama ukuncenga abanye. Yeka ukulinda umsindisi. Wena ngokwakho uzoziletha konke okudingayo ngokuthanda kwakho. Ngesinqumo sakho sokuthuthukisa ingaphakathi lakho ngaphambi kokuthi izinguquko zibonakale ngaphandle. Cabanga, ukhona esiteshini serediyo udlala umculo omnyama, ongenamzwelo, ophikisanayo. Le yiyona jubane lesaba, lokungabaza, lokungabi nasidingo. Ngenkathi uxhumeke kulo, konke ozokuthola kuzoba njalo. Amathuba alahlekile, ubuhlobo obukhulu, izinqumo ezingalungile, imizwa yokungakwazi. Manje, cabanga uqopha inkinobho ushintsha isiteshi. Isiteshi samandla, sokuqonda, sokuchuma. Umculo uhlukile. Futhi konke kuqala ukushintsha. Yilokho okwenzeka uma ushintsha ijubane lakho. Futhi ungase ungaqondi, kepha izinqumo ezincane ziguqula konke. Leyo mzuzu lapho ucabanga khona, lokhu kunzima kimi. Lowo mcabango ukhulula ijubane. Uma uphupha ngento futhi uthi lokhu ngeke kwenzeke, lolu daba luyijubane. Izulu aliphenduli isifiso sakho, liphendula ijubane lakho.
Ngakho-ke, ukuzizwa sengathi usunalo, ngaphambi kokuba unalo, kuyikhono okufanele ulikhulise. Lokhu kukuxhuma neqiniso olikufunayo. Lokhu kuhlangana okuqhubekayo kukutshela. Akusiwumlingo, kodwa njengokuqhuma kwemvelo. Imicabango emisha ivele. Uthola ividiyo, incwadi, ingxoxo. Ukhona othile. Isikhuthazo esingalindelekile. Ukuzwa okuthile. Ukuzwa ukuthi usezindleleni ezifanele. Uyazi ukuthi kungani abaningi beyeka. Ngoba basaqhubeka bephethe ukungabaza. Bacabanga into engcono, kepha uhlelo olukhulu luyaqhubeka, kuthiwani uma kuhluleka? Bangqondi, babuyela ejubane labo elidala. Futhi yini eza? Okuningi okufanayo. Umzamo omningi. Ukukhathala okuningi. Ukuphikisana okuningi. Kepha yizwa lokhu, ngoba kungashintsha impilo yakho, ukungabaza yiyona inhlansi ehlanza amaphupho ngaphambi kokuba azalwe. Ukholo yilona iyeza elinguqula umcabango abe yiqiniso. Ukholo ku-ini, kuwe, enqubweni, emthethweni, kuNkulunkulu, okungabonakali okuhlela konke okuzayo. Awudingi ukuqonda yonke inyathelo. Udinga ukunquma. Khetha okuthandayo ngokucabangela. Zibophekele kuleyo mbono, noma ngabe izwe libonisa okuphambene. Ijubane elifanele liza ngaphambi kokubonakala. Uma ufuna ukuchuma, ukhululeke embiyonini yokukweletha, yezingxaki, yokungabi nambangi khona kezama ukuba ngumuntu osekuwunqobe lokho. Cabanga, uzwe, wenze njengomuntu onamathuba, inkululeko, ukuzethemba. Ngisho noma ungenakho. Lokhu kuhlukaniselana labo abakha imiphumela kulabo abaphila nje. Umnqophiso wami yi, phila izinsuku ezizayo njengokungathi impilo yakho entsha isanda kuqala. Hamba njengomuntu ophilile. Phezulu njengomuntu ophilile. Khuluma njengomuntu owaziyo ukuthi uya kuphi. Phendula njengomuntu onelungelo lokuphila. Lesi sipiliyoni esiphindaphindayo sizoguqula uhlelo lwakho. Sizoshintsha ijubane lakho. Futhi uma ijubane lakho lishintsha, akukho lutho olungezungeze oluzohlala lufanayo. Awudingi ukuphishekela izinto. Udinga ukuba yilowo muntu odonsela okuthandayo. Kuqala ngesinqumo esilula, shintsha ijubane. Shiya izulu lenze okunye. Awudonseli okufunayo, udonsela okunguwe. Futhi okunguwe kuhlangene nejubane olikuyo. Uma uqonda lokhu, konke kuyashintsha. Yeka ukuzama ukushintsha izwe langaphandle uqale ushintshe izwe lakho langaphakathi. Yilo yona into ebalulekile. Manje njengoba uqonda ukuthi ijubane lakho likha umhlaba wakho, hamba phambili. Ividiyo elandelayo esikrinini izokuthwala ezingeni elisha lokuqonda. Ingxenye enye ebalulekile kule puzzle yokuguqula umuntu siqu. Chofoza uze nami, ngoba ndawonye sizokwenza isinyathelo esilandelayo ekutheni ube yingxenye engcono. Vele ube ngumuntu oyedwa kuphela ongcono kunangaleso. Ngiyabonga ngokungilandela, ngizokubona ezinye izindaba.